Hey nkabi yami. Kuyaphileka lapho nkabi yami. Hey ndoda. Phela sengizwe imanga ngawo nkabi yami. Njani? Phela nkabi yami ngiyazi ukuthi imithi wakho iyasebenza nkabi yami. Sebenza kanjani? Hey nkabi yami hey. Ngiyakuzwa ukuthi wenza imlingo. Mina. Ngabe nguyisangoma sikaZulu? Yeah. Hey. Nguyimpela. Nguyimpela. Endoda. Phela wena. Nguwe lo wenza ukuthi uZulu anyamalale. Hayi asiyini. Hayi uwe manje. Amadlozi wakhe. Okay lalela ke nkabi yami. Nginedini la. Yeah. Asenze kanje la. Wena into engifuna ungenzele yona. Yeah. Ngifuna ukuthi ungaphinde usebenze kuZulu. Usebenzele mina lo. Uzombhadala kangaki? Khululeka wena, ngitshela ukuthi uzokubhadela malini. Uzombhadala imali eyiningi. Ngitshele beka phela ukuthi uzokubhadela malini. Ngitshele. Wena utshele ukuthi ufuna ukubhadala malini. Wena phela wena mina ngisho le okay asibeke kanje. Le mali le uzola kubhadela yona mina ngingayiphinda kawu-3. Yeah, right. Yeah. So manje umsebenzi wami nawo usuqala nini? Singaqala kusasa. Yazi kodwa into engifuna ungenzele yona yini? Yeah. Sifuna ukuthi uZulu uma efika kuwe ezofuna umuthi ethi ufuna umuthi uma ethi uzovuselela umuthi umnike umuthi o-wrong. Yazi ngifuna umnike umuthi wokuthi abe slow, abe ndikindiki, abe swag. Yeah. Noma ethi uyawuzama umuthi wakho ungenzeki. Noma ethi uzama ukwenzani kungenzeki. Angizoyenza. Uyezwa nkabi yami? Isidingo nasileyo. Yeah. Hayi, konke ke kuhamba ngomumo. Hey nkabi yami. Hawu baba. Sikhipha la. Ah yenzakala. Angisho linda isikhathi eside lapha. Hayi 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 kuhleke nkabi yami. Lento inje nayo nkabi yami. Yenzakala. Phetheni indawo ezimnandi phela lana. Ave la. Hey. Phela ndoda mangiqeda kuhlangana nesangoma sikaZulu. Cela. Khona la. Eh. Cabanga. Sihamba sodwa nje. Yasho ukuthi lesangoma lesi siyithembile. Eh. Cabanga. Cabanga nje sibasapha. Phela lo muntu lo ngimconfrontile Eh baba. ukuthi akwazi ukusebenzela thina lapha. Eh. Nathi kwazi ukuthi sibe nomuthi esikimini sethu. Uyabo? So thina masingaba nomuthi esikimini sethu uZulu uzowaphupha nje. Mara wena tshela mina wenze kanjani? Khululeka wena ukuthi mina ngiyenze kanjani ezami lezo. Hayi ngizoza ngawe. Ya wena ukhululeke nje yonke into ime ngomumo selayinini. Uyabona nkabi yami. So thina nje sesiselele ukuthini sihlaselele nje uZulu. Ngithi wena ukuthathele ngokwakho mina ngibulalela ifamily yami so kumele siqede ngayo. Ayisekho into ayiphilelayo. Yandoda lena kudala ihlukumeza lena. Kudala sithulile ukuhlukumeza. Hey Zulu. Yeah. Ya ngikhuluma nje abantu khuluma. Phela iskipa sesigreen sesiround washuti. Ngilalele ngilalele. Komo sikobo. Lethi sikobo. Uphela sekuba nemeru every day. Basi. Chaos. Wangitshela igama lakho Chaos. Yeah. Mfana o tlile mo nna. A re o nyaka dede. Wa bo. Ke mirele mothinyana mola ke mo tshelenyana gore a tshwane le wena. A re wena ko fe motho o morogo. Ene. Angeke. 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 O boditse. Angeke. Ko Angeke. nna ko mo fa motho wa dikolobe o itse kolobe. Kolobe o itse kolobe e se tlaela ke o mo fa ona le ena ke sekobo ka re kolobe. Ka mokgwaleng. Yabona le ndoda le ngifana ngitshela kahle. Ya ke to ira. Ngitshela kahle. Ithini? Itse o nyaka gore wena a o shaye-shayenyana. Ngiyamuzwa nami ukuthi ngikhuluma nje abantu nawe uyamuzwa. Awuyamuzwa ukuthi uthini mfana lo uyadelela ufana nje ngimqondise kusasa lokhu kusami ngimqondise. Uyangenza ukujela abafana abancane mina ngeke. Ungawa. Ke tlo hirela. Wena ko hirela la panta mabedi. Wa itse rang? Torelo wa kona ga lo. Ke tlo ya thabeng ka o hirela. Yeah. Shoda nejazi lami phela kusho ukuba lo muntu lo ngihlaselile sethele ezongithola ngakhona njalo. Ah ungawa. Akadelela. Ungawa. Sofakele igazi. Oh, Yebo yebo. Yebo. Ngikhuluma nje abantu uza nendaba nayo. Ngikhuluma nje abantu wathi ngenzani. kry-a nix machampins thamane nna ke tsere ke mmone bjang mone. Uyazi ukuthi ngihlala lana. Bona because neke nangakazama wena wayithola mna. Hayi man, fo man. Ejonge indoda kade ngifunana nale nsizwa lena kudala mina. Wena umbozo ngama. Eish, ah, mara ungawari mfethu, akusiphutha lakho mfethu. Mina bengazi ukuthi uyazi, nokuthi bongazi ukuthi ngiyazi. So akusiphutha lakho mfethu, hayi kodwa ayilungi le njalo. Sezongikhalela nje. Basho ukuthi ufuna ukuyifanisa nami, khona icathulo ey'fana nezami. Uneva mani. Uyakudelela. Uyangitshela mfana, angiboni. Bona as long as ngibonile ukuthi isitha sami sihlalapho. Baqedi ngathi. Zolika nje bemthutha kancane kancane. Uzwa ngazathi ke, ngazozwa ngazathi ilanga lishonile. Slow by slow. Kancane kancane uzwa ngazathi ilanga lishonile. Mina futhi mina mangifika ngoba kukhona ngibulala kwahlala. Ngibulala kade, ngibulala phela, ngibulala kwanje. Oh, baba. Ngizama ukufonela ifoni yakho ayingeni. Ngizama ukuthi inkinga-ke manje, inkinga manje. Khona abanye abafana nje abangigijimisayo idolo. Babuyile futhi labafana. Ngizotshela khona abanye abafana nje ngibazi nami. Bafika la. Nango-ke nango, ngabaleka mina ngashona le. Bazeni bengibulala abafana lapho. Ungabakhomba. Ngingabakhomba. Asibala. Ngibazi. Asahambe manje. Yini? Ngiyazi. Yabo usuthukiwe. Hayi ukuthi Usuthukiwe. Hayi ukuthi ngiyathuka. Hayi ukuthi ngiyathuka. Yini manje? Hayi ukuthi ngiyathuka. Asahambe phela. Asibeke. Yini? Yini abasabi? Sobalanda kusasa. Angibasabi phela mina. Le nhliziyo yami ikhona lapha. Ngiyazi ukuthi ngisusele emakhaya ngokuthi uzongibela bo. Manje Okay kusasa. kusasa. Ungangenzi isilima. Angenzi isilima futhi. Kanti athini amafoni namba kunye nemizamo la. Yiwo lawo. Awayingeni ifoni Bengisebhizi la. Mama ungesendlini. mama mama. Ungahamba wena manje. Sasa. Ngeke. Ngiyasazi lana ngiyasazi. Sami. Sami. Manje. Uma mina uzolala phansi noma ngizolala phansi. Awu, mama. Lapho sicabanga.